Sichubeka kanjalo newasho zethu ngokuhlohlokana kwazo. Size kulesi ke manje. Size kulesi. Chubeka njalo ngokuhlohlokana kwazo size kulesi. Lesi siwasho lesi sisebenzisa wonke umuntu o-sexual active lesi. Uma ngabe you are sexual active ngiyacela usithenge leswasho lesi ungasiyeki uyasidinga ushadile awushadanga as long as u-sexual active ngicela leswasho lesi ube naso. Leswasho lesi sihlanganisiwe ngendlela ejulile futhi sebenzisa wonke umuntu kodwa usebenzisi njalo lesi awusebenzisi njalo. Awusebenzisi njalo kanjani? Lesi swasho lesi usisebenzisa twice in a week. Kunabantu abasebenzisa umuthi bese umuthi wakhona 3 days ungathi 2 days yabona or noma ngisebenzisa noma nginimofuna kodwa lo unamandla kakhulu uma usebenzisa kuze kweqe ugcina sewumosha into zakho kunto ebalekile manje ukuthi abantu bayiqekelele leyo. Usebenzisa twice a week kanjani na uyafutha ugeze uphalaze ngaleso washo lesi. Uma ngabe ufutha usivula ngalendlela le sigcwala isandla uthela into yakho ufutha ufuthe ubheke lapha kuhlabela ngakhona ilanga Mpumalanga direction lapha ilanga lithi maliphuma bese ulibona lihlabela ngakhona ufutha ubheke ngakhona ukhulume konke okufisayo okuhle ngaleso washo lesi. Lesosho lesi sinamandla ukusondeza idlozi eduzane nawe lesosho lesi sikwazi ukuthi ube yifavorite yedlozi idlozi lijike ekhaya libheke wena. So ububi baso kusamele sikhulume singakufihli. Ububi baso ukuthi idlozi mase likubheke kwaze kweqa ekhaya abanye abantu iqela lengasabana kithi total libheke wena kuphela bese sokuthiwa wena uthwele ngoba into zakho zizovuleka kakhulu masivele kakhulu abanye abantu baselela ngasemva ngoba idlozi livele lijike likhohlwa abanye libheke wena kuphela. So abafowenu nodadewenu bazohlupheka abashone phansi uphumelele wena uwedwa uma ngabe usebenzisa kakhulu. So ufuna ukusibalance, don't overuse it. So twice a week ibalancing ekahle kakhulu le idlozi likubheke kahle likuthande libe seduzane nawe kodwa lingajikela abanye ngenxa usimele uphumelele wena ngoba once usebenzisa kuze kweqe idlozi livele lithi ngqe linamathile kuwele kwembathi abanye selikhohliwe yiwo noma ngabe bangathandaza kanjani noma ngabe bangaphahla kanjani noma ngabe bangasebenzisa yiphi impande alisajikile babuke ngoba selikumbathile kunempande yedlozi lempande efakelwa kuyiswasho esifakela kodwa kunempande lempande efakela yenza leswasho lesi ukuthi sibe iperfume yedlozi njengoba nawe uthanda iphunga elimnandi nedlozi linjalo. Ngakho ke ngeke lisafuna ukusuka lizokunamathela lithi libe levuleke into zakho uvuleke inhlanhla lokho uthenge lokho uthenge imoto uthenge umuthi olipromotion yabona nje into zokuzikhuphuke kodwa abakini bazohlupheka. Ingakho ngithi sibi ngaloko lesasho lesi sihle mawusibalansile like malikubheke ngendlela ekahle idlozi ngoba futhi ukhumbule once into zakho zavuleka kwaze kweqa ugcina futhi so nezithe eziningi abanye wena bayicuphanga abanye wena bayiqinisanga bese futhi uyashona wena uzama inhlanhla zama ukuphakama ngenhlanhla ngeswasho kanti usigubhula umgodi ngoba phela ngeke ukhulekile imvula sabudaka imvula hamba nodaka impumelelo hamba nezitha imvula udaka impumelelo izitha into ezimbili kanje lezo. So highly nyaso labanye abangalalele Nkosi yami ngoba abantu abezwe Nkosi mabathandile ngiyacela twice a week mawusithengile ungasebenzisi more than twice a week ngoba kuzovuka izithe eziningi kanti idlozi leli lakho malike embathile ivule into zakho kuvuka izitha imfamona nabakini banye bazophumelela. So please balance it. And another thing ngithe mina ma social active uyasebenzisa kodwa uma ngabe ubikohlangana nomlingani wakho uwenzani angisho lapha mawusebenza kabili ngeviki usebenzisa nje ukuthi zakho zivuleke. Then if you are sexually active noma ngabe ushadile noma ngabe ushadanga noma ngabe umfazi wakho noma kuyindoda yakho leyo awuzazi indlela zakhe awuhambe nayo yonke indawo awuzazi indlela zakhe. So you better be on the safe side. Uma ngabe ucela ukuhlangana nomuntu okocansi kubalekile ukuthi ugeze ngoba amahlangano okocansi kuhlangana inkaba sexual intercourse is very deep and spiritual. Umsama kuthi ungcolile noma indlela zakhe ezahambile zimbi nawo sozotheleleka kuloko. So kubalekile ukuthi uyihlambulule ngasonke isikhathi uma ngabe ucela ukuhlangana nomlingani wakho
uyayihlambulula asithi ukhipha ibhadi uyayihlambulula ukuthi uhlala uhlambulukile idlozi lekwembathi idlozi lengasuki kuwe noma ngabe kusasa bekumele uthenga imoto entsha likubusise ngemoto entsha selizohlehla kuwe ngoba sombathe nomuntu ohongo abanye abantu enibatha nabantu bazi indlela abazihambayo so kubalekile ukuthi maqeda socialist course uyenzeni uhlambuluke ngakho ngithi wonke umuntu socialist makathole socialist everyone o-social active ngisithole le-socialist mawubuye uhlangana nomlingwane wakho uvela kanje uyavula uthele endishini yamanzi abandayo bese uyageza ukhuluma ukuthi mawuhlambuluke idlozi lakho nalihlambuluke ngoba phela idlozi lakho linawo ayikho umuntu onganadlozi mawusaphila phefumula ukusho ukuthi kunesitalo esithile sikubhekile so mawugaya ngawe wena ungcola nolangcola bese asothi namabhadi bese usoligogwazela isitolo ukuthakathile ngoba niyabasukela bogogo basenisitolo once umuntu waba nenkinga bayangithakatha ukhohle ukuthi nawe uyakwazi ukuyithakatha umuntu ufuna uqale nezinto kamakhwapha uzuhlala on a safe side ngicela wonke umuntu sociality active athole socialist uyavula kanandlela uthele amanzi nabandayo bese uyahlambulula uchithile drain ishayile Khehla ngoba uthi lona wabantu aba sexually active kuphela angithi usho njalo yes so akukhethekanga ukuthi mangabe umuntu sexually active akukhethekanga ukuthi ulala nanoma ubani awukhethi ukuthi kufanele ube umuntu oqondile noma nanoma ulala noma ubani uyasebenza still inhlanhla isazokulandela yebo ngoba siuthekanga nendlela engichaza ngayo wona immediately ugeza ngawo kusuka ithunzi elibi noma ngabe lo muntu lobakamidlela ezimbi lasuke lathunzi leliya kwembululeke lokubi okusukile kusuke bese kusena inhlanhla yakho nesidalwa sakho esinenhlanhla ukuze singasuke kuwe singaku daily sikuflathele sihlale sinawe into ebalekile leyo ngoba mawugeza ususethunze elibi usesidalwa senhlanhla ukuthi uzokuhlala sivulekile njalo ngasonke isikhathi hayi abantu bazowufuna ke lona so utholakala kuphi Khehla kahle lo muthi utholakala kunyanga yamacala kuyimina loyo Mkhunda Bezitha lo muthi uyakwazi futhi ukuthola kune website www.nyangayamacala.co.za i website yethu loyo uyatholakala umuthi siyawuthumela endaweni zonke ezahlukahlukene enhla nasezansi ujikelele umhlaba wonke nakithi futhi uyawuthola uma ngabe udinga uyo-order ku WhatsApp number yethu it's 078 892 3264 you can call or WhatsApp that number order iswathu sokususa amathunzi igama laso kodwa unginamathele edlozi igama laso then uma ngabe uthola inamba leyo usebenzisa inamba ethi 073 830 7833 you can call or WhatsApp any of those numbers then uthola iswasho sakho uhlale unaso ngiyacela Nkosi yami abahlala abanaso abantu leswasho lesi Thokoza Khehla kuzwakele so ama price ahamba kanjani noma lokho sikudiscuss masengabe umuntu sekaxhumana nawe ngokuwe WhatsApp noma through iphone call Muhle kakhulu umbuzo wakho abaningi baye bathi mina ngiwasha ama price cha isizathu sami sokuthi ngasha ama price amavile nama price bayawakhipha kulunje ukuxhumana amavile nama price ingakho singasawasho ngoba uzoyifuna ivideo kanti seyikhishiwe ngakho ke ngokuzithoba nangokuzandlala ngicela bawufuna ama price uma ngabe seba order noma ngabe bafisa ukwazi kabanzi inkulumo ejulile ke manje lesosho ngoba anyeze ukukhuluma konke lapha sinamandla ngeke lejulile lesosho lesi uma ngabe safuna ukwazi kabanzi kodwa sona asindluli ku100 rand lesosho lesi okay asindluli ku100 rand alright Khehla ngiyezwakala Thokoza